Hayibo baba. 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 We Jesu. Usimakathi phuza amanzi baba. Namanzi baba phuza. Phuza baba. We Jesu. Phuza baba phuza. Baba phuza. Excuse me. Oh baba. Ngazana. Thula baba zibenzafonelele labantwana ngempela ngazi nokuthi bangephi manje. Yo. Asanda nikephi? Nikephi sheshani nobhuti wakho angithi ngisho ukuthi nize la. Sheshani, sheshani. Sengizofonela uvillage manje ke baba. Bekezela baba. Oh, lengane lezi aphendula ifoni. Asiphendula ifoni lengane. We-village, sheshani nosisi wakho kubi. Sheshani, phuthumani nize la endlini manje. Usisi wakho nize nobabili lana. Sheshani, sheshani. Bayeza baba, bayeza. Awucabanga ukuthi ungise esibhedlele baba? Oh baba Jesu. Okay. Oh, baba bekezela baba. Phuza amanzi futhi. Phuza amanzi baba. Yehlisa umoya baba, yehlisa umoya. Yehlisa umoya. We Jesu. Baba. Eh. Baba, baba bekezela sithando sami. Bekezela baba, ngiyacela bekezela. Baba. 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 Bayeza baba. Hayibo, kenzanjani? Nangena sengigijime kangaka. Yini? Hlalani phansi. Kwenzenjani? Hlalani phansi ngeke ukubuze imibuzo omningi. Okanye umnyango village. Cela nipheni isikhathi ukuthi babe nakhuluma. Kuzoba yini umuntu okhulumayo yedwa. Yedwa sazwana? Siyazwana baba. Baba nazi ingane. Nazi. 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 Phuza baba. Uyohlala endlini, uhlala Mama phansi. ke bakwenze njani ngoba? Ngithe ningabuzi imibuzo omningi. Nina kwenu nizohlala nilalele babeni ukuthi uthini kini. Ncenga baba, ncenga, ncenga sithando. Ncenga baba. Ba. Khuluma baba. Ba. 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 Imali. Imali. Usukesi yami. Isuke siphi baba? Okay. Okay, wenzeni baba? Isuke Ungamjahi. Yona khuluma kahle umjaha. Eh man babami lo. Awuzongitshela wena. Hey, kahle. Okay, so family yami. Ako baba okay. Baba, Ngiyabona. Usafamily yami. iphi yona baba ifem? Eyasha. Ukhiye femini endala. Baba. Baba. Hayibo baba. Hayibo. Baba! Baba! Hayi, hayi, hayi. Baba usiyandawani mina manje. Baba. Ah, baba. Akutshela ngathi ngizokuhamba la ekhaya. Akutshela ngizokuhamba. Kanti uhambelani okokuqala la ekhaya isikhathi eside kangaka ububa basezoshona. Ngihlale nobani? Uhambe wena uye endaweni zakho. Ngihlale nobani? Angizukuzwa ngawe. Angizukuzwa ngawe. Mina ngisale. Uyashona ubaba. Ufika ngesikhathi sakho sekugcina sehamba. Wena wenzani? Ungalingi ungitshela leyo nto. Uhlulekile nje ukuyilwa le mpilo eyinkulu mama kaloku akhona la thakathi. Ngoba vele nina wena noma wakho nabathakathi nimbulela ubaba ngenxa yakhe. Uyahlanya, uyahlanya. Ubaba ushonile nje ngenxa yakho noma. Angithi uma makho vele. Niyathakatha, niyathakatha. Ubakhuzana mntana yini manje? Yini Ngimfaka inkinga yenu? Yini inkinga yenu? Ake ngithule umsi. Thula umsi. Wena mfana wena. Kube kunesinga kube vele ubese ngalokho sala wena uma uyathakatha. Nibadala kumele nenze njena. Bayathakatha laba. Uma kashonanga kuyo kunesinga. Namhlanje vele nijwayele ekhaya. Hawu kodwa uyambona lo muntu uzubuhlungu. Yini ngizakalani? Yini? Khulani guys. Akanhloniphi ubaba tu. Yo, Ngithaka. amen. Bengisacela ungichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba ukuze kufike la sekufike khona namhlanje. Nami angazi ngempela. Ubaba waphuma la endlini, alright. Ethi emsebenzini. Phuma kwakhe ukuthi mafike esangweni lapha wavele wawa. Mhlawumbe waphathwa into yokuthi ngumeqo, wayeqa something ingakho ubaba wakho kanje. Sathi sitholile. Ngithi ubabakho ngizomisa kadokotela, akafuni ukuya kadokotela. Wahlala ubaba la endlini, wayeka ukusebenza. Maqeda lapho sabona iy'poki la endlini. Wathi lezi zinto lezi ziyamshaya. Ingakho nawe usumbona ukuthi kuluhlaza. Ngoba kwelinye isayidi. Mina ngazi. Ngoba kodwa sonke lesikhathi sonke wathula wangasitshela lutho. Mhlambe nathi besizozama ukuzosiza sizobona ukuthi ubaba unjani. Ukwazi ukusibiza ubaba ngelanga lokugcina lakhe. Kade angafuni ukuthi nize nizombona lana. Mama, ngeke anti into leyo ayisebenzi. Umuntu ogulayo ulelele yena. Hayi. Hayi. Niyamazi babeni ukuthi unjani unenkani, angayifuni into akayifuni. Cha, kepha ungabe usibizile ngabe sonke sihlanganile sahlanganisa amakhanda sabona ukuthi siphuma kanjani simnceda kanjani ubaba. Kusizani ukusibiza ngelanga lokugcina? Noma mama usibiza ngani ukuthi nathi sikwazi ukumsiza ubaba mhlawumbe bezoba ngcono noma khona into ebesizozama ukuyenza nathi kube nomehluko. Akithi yazi ukuthi babakho umuntu angathanda umsindo. Bengeke ngimbize lana babe nalana alele. Nazi ukuthi nina manifika lana buka namanje. Akukapheli ngisho namaviki amabili noma amalanga amabili babe naceda ukushona. Bese kunomsindo la ngaphandle. Mama sine-right. Ninelungelo lonke kodwa mfuza uma wenani. Nani niza la ngomsindo. Cha. Ubabenu akawufuni umsindo. So bengeke mina nginibize nje ngizoba ngumsindo. Mama bekuwubaba lo sikhuluma ngaye besizo-compromise besizokwazi ukuthi sizibambe. Uma wenu ngomsindo lo. Ma ungazenzi ngcono kunabo ma. Hayi akukho ngcono kunabo futhi besingakhulumi nje ngabo lana. Hey. Okay guys, ma, auntie. Lungitshela ke badla. Ngenzani ngubaba? Ngiyacela nje ngicela ukuthi uqambe nje amanga, ngiyacela badla. Auntie, ubaba akasekho ngithi manje ngicela ukuthi kwenzakaleni ngobaba azashone. Ngiyacela ke mama. Yazini obhebheni bezothi mabangena ngizochaza konke ukuthi bawe ngenzakaleni kuyena. Ngicela ukuthi manje asibalindeni. Asibalindeni. Auntie, iza. Ngicela. Auntie. Yo, auntie khuluma sebafikile. Zingane zami. Okay, zingane zami, lalelani. Bawenu, angithi nazi ukuthi bekuwumuntu o-right. Nami bengingazi ukuthi kuzoyenzakalani kuyena, naye phela angazi. Ubaba wenu waphuma la endlini athi emsebenzini. Mafika la egeyidini, washawela phansi. Kusho ukuthi wayeqa lapho. Bekukhona umuntu oyenze something lapho egeyidini. Usho ukuthi udlisiwe? Cha, uyeqile. Why? Wazi ngalo lokhu weqile khonto ayeqile laphana. Mangabe umuntu eshayeka phansi nje, eshayeka phansi eqile. Qondile anti unazi ngani? Mina ngiyazi ukuthi ubani. Bani? Uma wakho. Father God. Anikahle, anikahle, kahle, kahle, kahle. Mdala weyekela u-anti akhulume, i-serious lena. Lalela, angifuna msindo manje. Ngizwile umsindo wenu. Ngithe mina ngizonichazisa ukuthi kwenzakalani babeni angithi. Chaza, So, mina chaza nababili. sizwe, chaza sizwe. Cela ukuthi nithule. Umsindo lo Anti ayikho into edinga ukuchazwa lana. Lalela la. Ayikho into edinga ukuchazwa. Umsindo lo wenu ngizoyenza le ngaphandle, hhayi la egcekeni lami. Lalelani lana-ke. Ubaba wenu yandibaceda ukuyeca lapha. Weza la endlini, wayeka ukusebenza. Ngemva kwalokho, wangitshela ukuthi ubone iy'poki la endlini. Hayi. Ziyamshaya. Lokho nje akufani Hayi. nobabami. Ubabami. Asifani naye. Ubabami indoda, silona ke kwayo. Ngizomyeka ngaqeda ukukhuluma. Anti umosha isikhathi nokubuka. Maqeda ukubona iy'poki la endlini ubaba. Kuthi le y'poki lezi bezizimshaya. Ingakho babenzeka kanje la emzimbeni. Ubabami Ubabeni. akusilona igwala mina ubabami. Akashawa nje izinto. Ubabeni. Ubaba yindoda. Eh, awuthule wena. Ubaba Awuthule yinto wena nje ukothule ngoba uyigwala Awuthule nje. wena, awuthule wena. Kepha-ke bese Ukothule wena ubaba yindoda. Lalelani umsindo wenu. Ngicela nithule lo msindo wenu. Ngizovele niphume. Lo msindo lo wenu angiwufuni. Lalelani. Obabeni angazi. Besingazi nathi ukuthi sizoyingena ngithi. Kodwa ngisebenzekile. Lalelani. Ngizodinga ukuthi ngihlanganise amakhanda. Ubabeni yenza into e-right. Noma seyagula. Akazange wasebenzisa imali le kade anishiyele yona ngithi. Nginayo imali le isesekhona manje. Ngizoyisebenzisa nje. Afana, nawe uhlulekile ukumnakekela esaphila. Yazi Uhlulekile wena ukumnakekela. wena uyasolisa nje. Wakhululeka nje. Uyamangela. Kwatanga uwe nje. Okukhona ngiyezwa uma ukhuluma Anti ngemali. thini? Ngoba ngibonile babeni ukuthi besakahamba kanjani. Manje Besagula ubabeni. Manje akukushayi manje. Uthola yabona la khona manje naye ujabulile. Usuke Ngoba lo ngempama, babeni usuke ngempama kulo mantrasi. Anti wena Anti umbuzo unesandla ubonile ngaphakathi ubaba kwendawo, egula, unesandla. egula Awusho sonke. awusho Hayi hayi lalelani la. Yabona umsindo lo niwenza manje. Angifuni nobabeni kade ngingawuthandi. Bengizontsha kanjani ukuthi ubabeni uyagula? Ngoba nina nonke lana anizwani. Njalo nje manizalana nabangani ukuthi kuba umsindo la endlini. Sakutshela. Omunye nomunye uyenza into yakhe, ukhulume the way uzizwa ngakhona naye lo. Kumele nakomunye. Ubabeni bengeke naye ajabulele ukuthi nina manje nani nje lana nibhizi nabangisana ukuthi uma wabani uthakathayo, uma wabani uthakathayo. Hawu, Into engabe kuyaziwa manje lokhu. ukuthi siyenze thina ukuthi sihlanganeni, sihlanganiseni amakhanda wethu. Siplaneni ukuthi umngcwabo wababeni ukuthi ube njani. Ngizwe. Into ukuthi manje Hayi bo. nizosukuma nihambe niyofuna ukhiye loyo sothwala le mali leyo. Thola yabuya. Ngigelele la. Oh, sesisiphethe induku yakho. Lethi induku mfana. Lana kade angahlala kakhulu ukuthi kube la. Nesithombe la, isibuko, nesithombe lapha, bebe nesibuko lapha, bebe nesithombe lapha, nesithombe lapha. Auntie. Whoa. Auntie. Sigcina sisodwa ukuvela. Hayi nayo umntana selapha khona. Hayi. Hayibo. Hayi, ongizothinta mfethu. Ha eh. Auntie. Kodwa. Amen. Kahle ngambona. Ngimbonile lo. Ayi. Se suitcase leya yababa leya. Masiphasi anti kekho, suitcase akekho, kuhambani bafethu thini? Lo muntu lo unani? Ngisho ukuthi kungenzeka ukuthi uyabaleka wasala isikhiya. Qondile mfethu ngiyakutshela. Cha, uzithatha isuitcase uhamba nayo kahle kahle nje. Isikima ushiye phansi bo. Usevulile phela usazenzani? Uhlalaphi? Uyephi bo? Ayina asazi. Somchitha. Oyi. And ngale phela. Sheshisani. Hawu.